Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivakashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi ingabe bamgila ngani. Sike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo njani sisi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo nendawo obuya kuyona. Oh, igama lami uSimangelwa kaPhungula. Ngizalelwe eGreytown. Greytown? Yes, Greytown eMatimatolo. Oh, okay. Yes. Indawo enjani le? Indawo nje semakhaya. Oh, amakhaya. Yes, emakhaya. Kodwa amanzi asendlini nogesi ukhona. Ugesi ukhona, amanzi no awekho. Oh, nikhe emfuleni, yes. Oh, okay. Shuthi ibhakede uyalithwala nje. Ngiyalithwala. Hey, hayi. Ngiyalithwala. Okay. So emfuleni. Yeah. Benjani-ke impilo kukhula? Impilo bi-right nje ngikhule kahle. Ngeke ngisho ukuthi khona la bengisokola khona noma khona la bengishoda khona. Konke bengikuthola noma ukhulu wami ngikhulisa ukhulu wami. Ukhulu wami okuyena ongikhulisile yonke into akade eyenza ibinganele binginelisi. Okay. Bebekuphi abazali? Bobabili. Okay, ubaba ubeseThekwini on that time. Ngisekhaya mina uma washona ngo-2011. Oh, askies. So ukhula nje esandleni ngaphansi kwesandla sakho. Ukhula ngaphansi kwesandla sakhulu wami, even ngisho uma esakhona naye ubeseThekwini, yabo ezama amatoho. Bengihlala nokhulu wami nje ngikhulisa ukhulu wami. Ama siblings akhona wekho? Yebo bakhona ama siblings. Wena omdala? Mina omdala kuma wami nakubaba wami. Oh, okay. Bese ke kuba ubhuti ongilamayo uma yena ubhuti ongilamayo ulanywa oyintombazane futhi then intombazane ilanywa umfana saba nje bawu4 kuma. Okay. Yes. So uzizwe kanjani ngokukhula ngaphansi kwesandla sikakhulu kungeve kuthiwa abazali bobabili? Yeah, ngisho ukuthi bengiphatheke kahle ngizizwe nje ngi-right. Cause ukhulu wami ubezama Nkosi yami ngayo yonke indlela bengilala ngidlile bengigqoka ngesikoleni bengithola iuniform engikhokhela itransport because bengifunda esikoleni esiqhelile bengikhokhela itransport esikole so nokuthi ke bengisayingane engiyiphuphele nje benginganaki into eningi ukuthi uma ke kubaba akekho eduze kwami benganaki nje even ngisho uma efikile ngaleso sikhathi bengijabula ukuthi nangu uma ufikile but uthando mina engilwaziyo deeply lagogo. Yes. Oh, okay. Khulwami. So cela uvele ungitshele nje ngesigameko ukuthi kwenzakalani bagila ngani? Hayi ke lalela. Izanazo. Leza iphefumulela nje kuthiwa hayi ke hayi shuthi kuningi. Lalela ke okay. Shuthi akuyona into yakuthi into nje maduzane it was last year. September kwakuvalelwa ama-holiday lamabo ama-10 days lawa nje ukuthi kuvaliwe ikole 2 weeks mangicabanga. Yeah. Shuthi ngangade ngiplan ukuthi ngizovakashisa umntanami la ngihlala khona because ngihlala la eClear State. Okay. Ngiplan ukuthi ngizoyomlanda makuvalwe ikole ngimvakashise cause nosiswami ebengihlala naye unomntwana naye wayezohamba eyolanda yakhe ingane so sasifuna nje ukujabulisa izingane zethu zibe seduze kwethu. Okay. Hayi ngiplane ke kanjalo. Bese yasi. Ngathi kuningi. Khona ke kushuthi ke phela ke angingeni umuntu oxoxa yonke into nomuntu engihlala naye. Yeah, kushuthi kwakuno brothers engangidate naye. Okay. On Facebook. Satholana on Facebook. Yabo kwase kunesikhathi sikhuluma yabo sixoxa yabo sa share izithombe. Ngangena epageini lakhe ngibuka izithombe hayi ngakholwa ukuthi I know uyena ngempela. All right. Swap ama numbers WhatsApp siya WhatsApp uyafona angifuni uqamba manje video call besingakaze sayenza ukuthi sibe nesikhathi se video call kodwa nje phone call besisebenzisa siya WhatsApp. Okay shuthi ke angitshela ukuthi uzodinga ukungibona sesiside isikhathi like isidate kodwa asihlangani. Okay bese ke ukuqhathanisa izinto mina ngisho ukuthi okay vele njengoba kuzovalwa izikole ngizohamba ngiyolanda umntanami bengingafisa ukuthi
ngiqale kuwena bese ngidlula sengiyolanda ingane. Okay. Kusisi wami njalo ngitheni kwazi ukuthi sihlukana nje mina ngiyolanda umntanami. Kanti wena naye usazoqala uyolanda kwenye umntanakhe. indawo. Kanti mina ngizoqala emhухuluzweni Okay, ozongigila. mkhuluzo. Hayi izanazi. Wangimimilita-ke emhухulweni. Alright. Shuthi-ke lufike kusuku-ke sahlukana-ke kuyahamba uyolanda umntanakhe nami ngiyolanda umntanami. Mina angiyi kodwa ukuyolanda umntanami but yena wazi ukuthi ngiyolanda umntanami. Right-ke sahlukana-ke imlo ngiyofuna-ke ngiyogibela-ke ngibuza ubrothers okay ama-taxi aya wayethohlala eMnambithi. Ama-taxi aya eMnambithi atholakalapha. Uyisendele imali ogibela noma eyakho? No azizeyisende ngamtshela ukuthi akasende imali wathi ungcono ngizoyithola mase sengifikile kuyena ngoba akakaholi uzohola ngisazi wathi uzohola in 2 days noma in 3 days ezazizolandela lapho. Okay hayi kodwa nami ngiyayijaja okay ngithi imi lona-ke ngiyagibela-ke ngemali yami. Jesu. Ngimbuza ama-taxi aya eMnambithi athola lapha athi emakethe yimi lona-ke ngiqhuzuka imakethe ngihamba ngishayiseka ngiwathola ama-taxi eze ngifike kwenye-ke irenki ingakephi le renki le Chesterville rank. Fike lapho ngibuza ukuthi ama-taxi aya eMnambithi ngawatholaphi. Athi bhuti nje wey ama-taxi alapho ale eDurban station wena thola i-taxi eyemngeni la then-ke uzofika ubuze lapho uzowathola ama-taxi aya eMnambithi. Hawu ngibuyele kuyena kanti wena uyazi yini ama-taxi eza lapho ukuthi akiphi hayi athi hayi kade ngagcina ukuze eThekwini yabona nje uyashuthi bashintsha irank. Ngithi hawu alright. Lapho iyasha inhliziyo ukuthi no man ngicela uthathe ama-taxi azukise emandeni uye enganeni uyolanda ingane hayi buye futhi kube khona into ethi hamba wena ufuna ukumbona umjida lo. Kahamba kagibela etaxini lapho-ke saxhumana aze eyivala ifoni nje wayelokhu engi-check-a hawu usukuphi ngisho ukuthi hayi angiyazi le ndawo. Kancane usukuphi mtshela ukuthi sidlula i-toll gate yokuqala athi hayi sekuyasondela. Waye umuntu engizomfica khona eMnambithi edrobheni. Hayi ngihambe ngitshele-ke sengifikile-ke ukephi athi ngicela utshela udriver ukuthi akaqhubeke nawe akushiye erenki yokugcina. Hayi ngimtshele udriver athi udriver nginankinga ngena emotweni angena angishiye-ke udriver ngidilike futhi. Angikuboni ukephi athi hayi ngisuka lapho khona manje khona into esuke yadinga ukuthi ngizoyilungisa manje ephuthumayo. Wena vele wawufast qhubu. Wathi ngisacela ukuthi uye erenki leseduze kwakho lapha enama-shelter nje uye khona ufike ubuza ama-taxi azokufikisa kwakuyini le ndawo le azokufikisa nali igama lingilahlekela kodwa nje igama lesigodi lasemakhaya obonayo ukuthi yabonayo leli igama linesisindo nje sasemakhaya. Lapho iy'thombe ayengikhombise zona zisho ukuthi lo muntu like uhlala emakhaya silapho umuntu nje oyihlalela edrobheni yabo. Hayi ngisho ukuthi hayibo kuba leli gama ngathi lasemakhaya nje hayi nginganaki ngiyitshela ukuthi mhlampe phela-ke kuyenzeka indawo ibe negama eliwe kanti indawo e-right. Qhubeka iyani wena uyagibela? Ngathumzela njengoba ngishilo wasekuqala ukuthi ngiyayijaja Izanazi. Sinethambo okay. Hayi-ke ngifike-ke ngibuze-ke lawo ma-taxi ngafica nje omama ababemile nje beyisixuku ngibabuze-ke ukuthi hawu kuthiwa ngizocela sengiyayikhumbula indawo kuthiwa ngizocela ama-taxi aya eSahlumbe. Okay. Kuthiwe hawu iSahlumbe nasa lapha ekugcineni hayi hamba ubuza lapha hayi yimi lo ngihambe ngicela i-taxi eSahlumbe bathi ngena hayi ngingene kuyona i-taxi. Usuyazi uzokwehla kuphi? Afona ubrothers istop uyasazi istop uthi ungasazi kanjani istop mfethu ungakazi uzungitshela ngithi lokhu ungi-update athi okay istop noma acela unginikezele ifoni umuntu oseduze kwakho ngangihlela eduze komunye nje usisi. Hayi ngamnikeza ifoni usisi bakhulume athi hayi ngiyabona lapho kushuthi-ke babeyalelana ukuthi uzongishiya apho udriver aqede ngimemezele mase kuzofika endaweni ethize. Okay. Hayi ngifike-ke angibuyisela ifoni usisi hayi iqhubeka i-taxi kuphuka kube ukuthi iyagcwala iyaqhubeka iyahamba.
mase sizofika lapho ngizwe ngosisi sememeza-ke guys khona osalayo-ke endaweni ethile kune-ground nje lapho gcwele abafana nje abadlala ibhola isemafamu. Yabona lawa amakhaya engikhulele kuwona yo it's better angisho ukuthi kanjani kodwa isemakhaya ukuqhathanisa isithombe ubhuti akangisendela zona nendawo engafike ngayibona mina. Okay ngidilike ngiyamfonela-ke manje sengehlile ukuphi kwangaqhamuka yena kwaqhamuka nje abanye nje obhuti abawu-2 abayingcolele nabo obonayo ukuthi fethi labo bayinukela intuthu nje yeyibo. Ngithi mina hayibo ngilinde wena phela lana uqhamuka nethi hayi ikhona iy'ntwana zami lapho ezoqhamuka mina ngisabanjwa amabhodwe la yabo ngiyakulungisela ngifuna ufike udle kamnandi yabo ngikushayela umthosothoso hawu bhuti alright. Eyi yabona nami ngangiloko ngiwu-alright ngiyasola nokuthi loya kukhona into akayithe ukuyenza kancane mhlawumpe wayeshutheke yabona nje. Okay hayi qamuke ko-brothers laba abawu-2 abathunyiwe ngiyababuka babukeka njengobherhinyana nje ngase bezovele bethe wena khipha ifoni yabo bangcolile kuningi hayi bafika obhuti awusabona ntombi uthi yebo bethi besisathunyiwe nathi la kuthiwa khona usisi esomfica oqhamuka ngapha ngakomanzi imtoti ngithe manzi imtoti sesisho phela ngapha ngakoThekwini nathi mina hayi imini bethi hayi singahamba-ke guys i-distance esayihamba futhi nkosi yami ngithi nkosi yami sahamba sathubeleza kwaze kwaba ukuthi-ke siyafika-ke emzini-ke loyo mhlawumbe bosikhathini lapho-ke nje isikhathi engafika ngaso kwakusekuyikhathi zantambama nje kwakusengasekhona ilanga mhlawumbe kula ko-5:30 kuyela ko-6 kanje ya lapho sayimisele ngokulanda ingane emandeni hayi simanga izanazo kafika-ke khona-ke sangena-ke emuzini loyo wakhona nakhona akunimuzi omkhulu umuzi nje like yabona ngathi akusahlali umuntu kwakubiyiwe kwaphinda yabo ucingo lwakhathalwa ngavuselelwa amawindi like ngathi khona oyejikijela ngamahle aphihlikile ngangena nakho yabo ngaba nokushwaqa nje kodwa kube khona into ethi hayi no ngobuze kumuntu oke wabona nezithombe zakhe naxhumana kanje okay kube nalento ethi relax relax-ke mfone futhi ubrothers akasaqhamukiki fethu kanti ukuphi athi hayi ngeza manje njengoba ngisho ukuthi ngisabanjwa amabhodwe ngithi kanti upheke lapho phela la khombisa ukuthi khona kuyaphekwa lana noma kwenzakalani ngathi nje indlu nje fethu endala engasahlali umuntu athi ngisekhaya enzansi sekhaya phezulu lapho ngiyeza ithi ekhaya futhi wena mina ngazi ukuthi uhlala emqashweni nje yabo manje wayesekhuluma izitori engasahlangani hayi kube ukuthi ngiyeza kuloku ungiyeza phume ngethi ngicela kwetoilet-ke kulabo bhuti abawu-2 ababede bengihlangabezile lo omunye aphumisane nami for ukuthi angikhombise itoilet because kwangesiyena owalapho wayezohamba ephindela ekhaya kuwo angikhombise itoilet hayi ungangena la ngingene-ke ngiphume futhi hayi ubrothers akafiki fike endlini hawu mfethu kanti akaqhamuki namanje ayithi hayi bengakafiki kodwa hayi mlindi uyeza ukuba akafiki ngithi ukube akafiki lalela-ke isigaxa-ke ku-Facebook manje-ke kubhalwa nge-account yakhe kubhala engathini intombazane yathi uma wengane yakhe yabhala isigaxa singakiheheba lalela-ke sisi awuzosuka lela usuka khona emaThekwini ucabanga ukuthi uzongihlwithela indoda yami nje mina kanjalo mina ngiyagandayana mina ngiyashiya ngizoqoba kumanje sesilwile wangishaya ngimyise epolice station ngiyombophela ukuthi usengishayile ngimabobo ngenxa yakho kuba kwakazi uzofika ayibo ihehe bengakubona engathi imbongi-ke ebhalela like hayi inkondlo ayibo ngathi Jesu ngizoyithini into nje Yibo lapho ulindile la
ngilindile ubrothers akafiki sengithola lesi sigaxa-ke. Hayibo. Hayi kube ukuthi-ke ngiyamphendula kusisi hayibo uthi awuqale phansi uthi kanjani ukuthi ungazongenza isilimo angithi uyabona ukuthi ngibhalile lapho ku-clear yonke into mina nje nganginqena ukufika kwalapho lo khona ngikukhahlele ngisabathe ngiyambuza ukuthi ukephi akafuni naye ukungitshela hawu bese la ngaphendula ngathi mina angifuni ukulwisana nawe yezo ngeke ngize ngilwisane nawe mina ngicela ungitshelele yena ukuthi cele ngilethele imali yokugibela ngivuke kusasa ngihambe phinda akhokhe imali yami leya kathe angigibele ngayo. Athi-ke usisa afunde kuphela shiye kanjalo angazi nakhona ukuthi kwakuyintombazane yese yayibhala noma kwakuyena mhlawumbe usesaba ukuvela cause mhlawumbe akusiyena lo muntu akayengisendeleni uwomunye umuntu. Hayibo ngisho ukuthi hayibo ithwani into enje uyagilwa ngifundise lo engihleli naye la endlini la bebengihlabezile bebawu2 wahamba lo yedwa kwasala lo yedwa ngimfundisa ukuthi acela ungibukeleke ukuthi kuthiwani abuza ukuthi hawu pho manje wena ubusiwapi makuzophinde futhi kuqhamuka oma beingane emaceleni iyabona-ke amadoda angakwazi ukuhlela into zayabo akhulume kanjalo athi kodwa ke sithemba ukuthi uyeza ke ngiyombheka mina ngisaya kuyena enzansi ngifike ngibuye naye nakhona ngazi ukuthi loyo waphuma ethi uyombheka waya khona noma nje wayezulela nje egcekeni wayedraysela wabuye sethi hayi angisamfici kwayilabo wabuye sethi angisamfica akasekho mhlambe kukhona labasaye khona noma baye kuleyo police station ngampela yinaye yazi angazi noma angazi ngayichaza ngithini ingazi zwangi unayo imali yokuphindela emuva njengoba kuthi ngangenayo kakuyilena nje akayithe nje angigibele ngayo yami engangizohamba ngayo ngiyolanda ngayo ingane umfana wangafika uzoletha imali kwaze kwasa ngakusasa ngalala ngedwa kulendlu le nangenamawindi ewuphihle sala ngedwa zikhona ingubo zokumbatha la ukhona umbhede zikhona ingubo zokumbatha ukhona umbhede noma kodwa nje wawukhona umbhede noma kwangingekho right kodwa nje ngiyaxolisa ibuku akaze ngize ngiyibone but kwangcolile leyo indawo nje engcolile njengoba ngisho ukuthi kwangathi akuhlali umuntu kodwa wawukhona umbhede wardrobe oney'mpahla nje nakhona engathi kuthathwe iy'mpahla nje phandle ezafakwa yabo. Okay ngalala-ke ngiyacabanga ukuthi ngizoyithini into enje ngalala kwasa ngakusasa uplana uhlangane kwaze kwakhwela imini o-12 sababamba ikhanda hayibo ntombazane cabanga angiboni ukuthi lokho kwakuthi kuyafika ngangizokudla yini angaze ngize ngidle kwakhwela o-12 hayibo ayihlangana iplani kuyagezeka kodwa lapha endlini yesaye khona amanzi shame lalikho sasikhona istofu sasiplakeka noma naso sasingathembi soda sasivutha sibibuvu ngabeka khona yabo ikani lobisi lengane yesakade kukhona ikani elikanjalo ngathela amanzi ngabeka ngigeza ngakho kanjalo. Okay hayi kuze qhamuke something ke emqondweni ukuthi intombazane ngeke kunyakaza yenza nje. Okay qala ke manje ngingatext abantu ngaphenduka iscammer ke mina. Okay kakade kukhona ngathi nowangasekhaya ngiyamazi nje nawe uyangazi sasifunda ngandawonye e-primary ngamchazela ke indaba ngathi mfethu kukanje ngisacela ukunikeza u200 rand ngifuna ukulungisa into ethize yabo wathi hayi kulungile fine ngizokufakela wawufaka u200 same time. Okay ngabona ukuthi alright ngathi kuyahlangana ke manje ngaphinda kaqhubekela phambili kwesinye ishade nje naso sasi yabo sokusingibangela isicefe ngathi uma ufuna sijole mfethu awungenzele kanje yazi ngishoda ngemali ethile cela ungifakele fine wathi ngekeze u-afford u200 ngizokunika u150 wawufaka u150. Okay ngilokho ngiqhubeka kanjalo ngase ngino 350 imali eyahlangana
kwaba u-750 imali engangihamba nje ngiyaskema manje ngifuna ukwenza ukuthi cause owokugcina owangifakela u-250 ngathi kuyena ngicela ungifakele imali njengamanje ngifuna ukubuya ngisekhaya manje anginayo imali yokubuya kuyaphoqa kuyaphuthuma mangifika nje into yokuqala ngizoqala ngehle nje ngise kuwena hayi wajabula umfana wathi hawo ngayiwina le ntombi wafaka imali kube ngike ngiye lapho yahlangana imali because yazi yahlangana impela yabo 750 ngakhona-ke kwahlwa-ke for lolu suku kade ngihlanganisa ngale imali after 12 ngisala yaze yahlangana-ke imali sekuwukuthi-ke manje-ke kumele ngihambe ngiyokhipha cause enye yayiwo-cash send fine-ke kwahlwa ngalala hhayi ngavuka ngakusasa babefika ngoba bafika nje the whole day akaze ngize ngidle uNkulunkulu bheka akaze ngize ngidle lutho nangayizolo kade ngifikile akaze ngidle nangakusasa akaze ngidle bafika-ke bazongicheck-a lo wayehambile-ke babengihlangabezile bewu-2 wahamba lo munye ekhaya kubo wafika-ke ezongibheka ehamba nomunye wemfishanyana nje hawu ntombi unjani athi ngiyaphila kufana bathi manje uplana ukuphindela emumva wona uthini ngoba nathi ngabe siyakusiza mfethu asinaba lento wawubabona ukuthi mfethu labayihuzukele nabo laba abangiboni ukuthi abantu abatohozayo alright angisho ukuthi hayi ngizobona ukuthi ngenze njani mfethu ngizohlanganisa kunankinga ngiyabonga ukuzongicheck ukucheck nje uphethe ngisho igwinya-ke noma aphethe wayephathela ugwayi wakhe nje ebhemela kodwa hayi bahambe-ke ngisale-ke ngilale kuse ngakusasa-ke ngimlo ngiyageza-ke manje-ke ngiyahamba ngilungele ukuhamba ekuseni ngiyageza qha ayikho ikholo etholayo kusise ebuza ukuthi ingane wenze njani kanti ayikho akakaze shemeze ngilokhu engibuza usufikile yini nami angikaze ngize ngimtext usuhambe kanjani cause manje ngikule trauma ngikule stress alright kwahlwa-ke ngalala ngavuka ngakusasa ngalungiselela ukuhamba ngaze ngaqala ukumtext usisi wami sengisetextini cause ngafike eMnambithi bathi abanawo ama-taxi ayimandeni so kwangiphoqa ukuthi angibuyele back eThekwini uma ngithatha ama-taxi ayimandeni kwama ngimtexta ngisetexini ebheke eMandeni ngikhuluma umuntu osemandeni ofike khona uya ngokuthi hawo uNdalo ngitshela ukuthi ungijabulelile akabanga nakho nje ukuthi hayi akusiyena umalo la ngimthathile nje yabo sikhuluma ngisemandeni kuze naye kumanje akayazi leyo ndaba mangase ayibone le video uzomangala ugele uzoshithi welule imfihlo sisi heyibo so lo bhuti lo mangase kuthiwa kuyenze kuyayibona le video ngafisa ukuthini kuyena yabo loyo ngithi nje yabo loyo ngithi loyo angaze yazi ngimfiselani kodwa nje ngathi nje engakatholi into ezomlimaza yabo alimala angafi ngabe into ezombulala kube into nje ezomthusa abe nalokho nje naye ezolobuhlungu engabuzwa yabo loyo ungathini kubantu ngene kubudlelwano bekhuluma nabantu uthola ukuthi bahlangane nabo enkundleni zokuxhumana abakazi babonana before ungathini nje ukubakhulisa ngithi Nkosi yami baze bafaka bengalingi engalingi ezefaka ngisho amanzipho Nkosi yami bengalinge ngisho ngathi uyabona ukuthi no brother singiyamthanda like bayaxhumana nange video call because mina akazi ngize size senze video call uyabona ukuthi bayaxhumana ngokwe video call angalinge athembe umuntu wesilisa esikhathini samanje nje no ahlangane naye enkundleni zokuxhumana ahlangane naye nje enkundleni zokuxhumana khulukazi uFacebook angalinge ngisho ngathi uyabona ukuthi uyastrolla ku Facebook wakhe ukuthi I know how naba nje abangani bakhe engalinge once kwaphatha indaba ukuthi ngicela ukubona futhi ayikho imali yokuza ayazi I prefer ozofaka imali yokuza kube ukuthi ke untombani iyayibhubhudlela ingakho phela igcina imali yokuza sidliwa manje ngoba manje kunalezi zinto ezikanje ngiyancamela ukuthi oyifaka imali ozoshathu uyayifaka Nkosi yami ma girls ningayi ngoba manje ngayifaka for ukuheha ufike lapha phambili ufike ube nesigaxa senkinga engaka
uyabo uthemba ukuthi wena ngoba uyifakile imali yokuza I know ngiyaya lento le yabo i-right umjolo wami ngathi ngathola ubamba asisekho ubamba esikhathini samanje wena Usupholile kodwa enhlizweni ngalento le. ngipholile Njengoba usho nje ukuthi into yamanje into yasekudeni. into ya last year le ngoSeptember into ya last year yes last year ngeke ngayabo ngaba nakho ngicabanga ukuthi hey mina wonke lo yimina yabo yimina wonke lokho nje kodwa manje bese kuyinto bese ngiyikhohliwe njengoba ngikutshela ukuthi kwasasiswami intade engayazi bengifuna ukumtshela mina sengixoxa sengihleka kanje ngingamxoxeli ngizophinda ngikhanda ukuthi yabona ngifuna ukuthi nje ngikhulume sengihleka kanje So ufundile isifundo ne ngiyakuphinde kwenzeke. Nkosi yami ngisifundile yabo manje namanje asakhona ama friend request basakhona abangi-inboxayo imama njalo waze wamuhle abanye ngiyabaphendula ngiyakhuluma nabo nje njengomuntu ongenankinga kodwa nje mase kuthiwa ngicela ukukubona yibo Ubona bani? Angeke never Nkosi yami Wesiphathi makuwukuthi uyabona ukuthi le friend request oyitholayo akekho umuntu omaziyo like okhuluma nalomuntu okhulumayo nalomuntu mhlawumbe bakhomentelana bayalikeelana akekho nje umuntu omaziyo ombonayo ukuthi anxa usibani bani ngiyamazi ungalinge Nkosi yami. Siyabonga kakhulu mama usivashela ukuhlelo lethu. Ngiyabonga kakhulu nami for ithuba. Mbukele lapha ekhaya sicela usingakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyenzela kakhulu. Bye. Der Black Life TV.